Sabona mbukeli kule video sikuphathele uWindows 11. Sizobe sikukhombisa kabanzi ukuthi uWindows 11 uyinto enjani, ubukeka kanjani, yini eshintshile, yini abayifakile entsha bingekho kuWindows 10. Lo Windows 11 wethu njengamanje sobe siwenza kwinto ekuthiwa uVisual Machine, uVisual Box. So kwamanje kulesi computer sisebenzisayo kukhona uWindows 10 bese sikukhombisa ukuthi wenza kanjani ukuthi uma ufuna ukuzitestela wena uWindows 11 ngaphambi kokuthi uinstall ekhompyutheni yakho. uWindows 11 wethuke uphume ngomhla ka-25 June wethula ngokusemthethweni abakwa Microsoft. Kodwa ke abantu bokuchwepheshe laba bamahacker bese bekwazi ukuthi bawuthole phambilini before uphume, mhlawumbe bekunesonto before uphume ngokusemthethweni. Mase bekwenza ukuthi ube available sikwazi ukuthi udownload ku-internet. So ngizobe ngikhombisa wona ukuthi ubuya kanjani noma uthinta noma uyabudlala ngawo ubone ukuthi yini eshintshile ngempela kwezinto zakhona ku-Windows 11 wethu. Njengamanje la ku-Windows 10 wethu so click lapho ku-start base siyavula uVisual Machine lo Oracle Visual Machine wethu sibe sosebenzisa ukuthi asisebenze ku-Windows 11. uWindows 11 wethu before sifike kulesi stage so ukuthi sikwazi ukuthi siwuvule la siyaye sa-download uVisual Machine, sa-install Visual Machine, sa-download i-ISO image ya-Visual ya Windows 11 sayibeka kwikhompyutha yethu sasisa linka-ke i-Visual Machine yethu ne-ISO image ukuze sikwazi ukuthi sikhombise sasisa-install kwangathi nje siwufaka nje ngokusemthethweni kwikhompyutha esebenzayo kodwa sibe siwufaka nje kwi-software esiphathelene ngazuthi i-environment thizeni ikwazi ukuphatha ama-operating system ahlukene, ngaba uWindows, ngaba uLinux, ngaba u-OS operating system iyakwazi ukuthi kuphathele lawo ama-operating system uthole ukwasebenzisa ngaphandle kokwasebenzisa ngendlela kodwa ngempela kodwa ungakwazi ukwenza noma yini kule software ekwazi ukuyenza uma i-install ekhompyutheni kodwa ubuyenza kwi-visual environment lapha ku-Visual Machine. So into soyenza manje so click start ukuze siqale uWindows 11 wethu. Uma ufuna ukwazi ukuthi sisaphe kanjani yonke le information sifaka ama-link la ngezansi kule video so ukwazi ukuthi uwabheke ubone ukuthi senze kanjani sifike kule stage esinaso. Njengamanje uWindows 11 wethu bese kuyi-software bese i-setup bese sikade siyenzile phambilini. So uzoloda nje fast mase ubuyela kulesigaba lase sihlelile. Njengoba ubona nje uloda kube ngazi ukuthi uloda ku-laptop yangempela noma i-computer thizeni ohlele kuyona ekhaya kanti so rana into ekubizwa ngokuthi Visual Machine njengoba ubona lapha phezulu Oracle Visual Machine. So uzorana nje njengoba usuka uma upress i-computer yakho on yasekhaya uzorana nje u-on uvuleke bese siyakwazi ukuthi siwusebenziseke sikubonise ukuthi yini ekhona la kulo Windows 11 ekukhulunywa ngayo kanjani. So uma ukuthi ubungakabezwa abantu bekhuluma ngayo ukuthi usalele emuva already busawuvuma ukuthi usalele emuva kwi-technology into njengalezi kumele wazi ngazi izinto uyithestele wena uyibonele wena ukuthi yini efika nayo ungavumi ukusalela emuva kwezinto ze-technology ngoba manje isikhathi esiphila kusona sidinga kakhulu technology ukuze izinto zihambe kahle yabo. So kubalulekile sibone lamathuba akhona zamabhizinisi sikwazi ukusheshe sigijimele kuwona. So ngamanye amazwi ungarelax, bheka izinto eziphumayo, izinto ezenzakalayo, ucheck ukuthi yini ongayibona yini ongayitesta. Mhlawumbe ungazithola usudayisa ngawo Windows 11 lo usenzela imali wazi ba. So njengamanje Windows 11 uthi usaloda sizolinda kancane ngoba ngathi uthanda ukuthatha isikhathi uzofuna nje ama-second ambalwa ukuthi ulode kahle bese siyakwazi ukuthi siqale-ke siwusebenzise ukukhombisa-ke lokhu esifuna ukukhombisa kona ukuze uzobe ukwazi ukuthatha isinqumo ukuthi uyafuna yini ukuthi umove from the operating system oyisebenzisayo bathi i-Wind. Kusho ukuthi uzobe udecide wena ukuthi uyafuna ukuthi usuke ku-Windows 11 ngenxa yoshintsho olubonayo oluhle noma awakajahi ukushintsha uye ku-Windows 11 mhlawumbe awakawuthembi mhlawumbe awuboni ukuthi yini le entsha abayidile kulo Windows 10 mhlawumbe usebenzisayo wena mhlawumbe usajabula ukusebenzisa Windows 10. So mhlawumbe uthatha isinqumo ukuthi hayi usafuna ukuhlala ku-Windows 10 ngoba uma ubheka ku-Windows 11 awuboni sekushintshile ngakho. So yilokho ukuthi ngizama ukuvezela lokho sikunikeza ukuthi uyibonele ukuthi iluphi ushintsho lukephi ushintsho kahle kahle la then mase uyadecide ukuthi wena usu-ready ukuthi ungamuva uye ku-Windows 11 noma awujahile uya ku-Windows 11 sizohlala la.
Windows 10. So besikhombisa izinto ezenzeka ku-Windows 11 kodwa futhi ubukwazi ukubona izinto ezenzeka ku-Windows 10 kuba Windows 11 wethu run kulesi sikwele esincane engathi siphakathi la ku-desktop yethu, then ngemuva nasemasayidini Windows 10. So mase sikhombisa into ukwazi ukuqhathanisa nenye into ebonayo futhi la escreenini sa Windows 10. So ukwazi ukubona lolu shintsho kalula, singakhombisa ushintsho ubungaboni kade kunjani phambilini. Yayizo lo. So sicela uzosizakala kakhulu kule video ukuthi ubone lonke ushintsho. Singene khona Windows 10 Windows 11 wethu ngaphandle ukupholisa amaseko. Mawuthatha ukubheka iwallpaper yakho leya Windows 11 noma ungaqeda ukuloada kahle but usuyayibona ithanda ukuhluka. Bashintshile kule culture yabo beyisebenzisa phambilini lokuthi iwallpaper yabo esethiwe by default, kusho ukuthi kuyiyona esethiwe evela nje ungakashintshi lutho. Ibe nesithombe ngathi sewindi, iwindi lendlu yasemakhaya. So bashintshile kulokhu basifakela into engathi iflawanyana engathi yakhiwe yadesign kamnandi yaba blue umbala engathi inhle uma uyibuka screenini. So abasasebenzisa iwindi, and ngokubuka kwami ama-teams abakhona la ayikho neyodwa esebenzisa isithombe sewindi noma i-design yewindi, kodwa ke uzoyibonela nawe uma kufika ithuba lokufithinta. Njengamanje enye into ozoyinotice ukuthi u-start menu mawubuka la Windows 10 mawufuna u-start, ufuna ukuvula ama-app, ufuna ukuvula izinto, ushona ezantsi lapha ufuna uklikhe ku-start bese siyavuleka izinto. Mawuthatha ukunotice lo start menu wethu leya boundary yakhe inamakhona asharp. Mawubuka la uWindows 11 wethu now start menu wakhona lapha use center, yabona ama icons akhona se center. So mawuklika uvuleka uyabona ukuthi amakhona a rounded. So enye izinto ezishintshile le amakhona rounded. Mawuthatha ukubheka ama-apps, ushuthi ama-softwares nama-apps nayo yonke into aseveza ama-icon kamnandi mase amagama abhalwa ngezansi. So ayisekho leya ndlela ebiyenziwa ku-Windows 10 kube ngazuthi alphabetical order bese befaka la recent ones phezulu mase kube alphabetical order from A to Z ukuze uthola ama-apps ukuthi bekufanele uscroll ushone ezansi uzobona lo app oyifunayo. Windows 11 ama-apps ethu wonke onawo sevela la obala ezama-icons mase kubhalwa kancane amagama ngezansi wakhona. So mawufuna i-app yakho uzoyithola la. And manje into esibekwazi ukuyenza ukuthi usuyakwazi ukudownload amanye ama-apps Android operating system le yamafoni ukwazi ukuwafaka la ku-Windows 10 wakho, Windows 11. Uzwafaka kodwa fanele ube ne-account ya Amazon Store ngoba abanawo Google Play Store usebenzisa. So Amazon Store usebenzisana no Microsoft Store ukuze bakwazi ukunikeza leyo app yakho noma software ukwazi ukuyirana ngako Android. Ngaba WhatsApp, ngaba noma yiphi app onayo oyisebenzisa kakhulu, Instagram noma yini ofisa ukuyifaka. Kodwa akhona amanye ama-app uthola Microsoft available kodwa ngenxa yokuthi Microsoft awunawo ama-app amaningi njengo-Android. So bake basebenzisana no-Amazon ukuthi bakwazi ukulethela ama-apps owatholayo. Kala olunye ushintsho oluhle sibonile. Mawubuka la ama-icons akhe ezansi yonke into ekhona manje la usuyakwazi uku-unpin ngisho no search button. Mawunga right click la ku search button uyakwazi ukuthi unpin umsuse angabonakali nhlobo. Enye izinto ezintshaleyo ngoba mawuthatha ukubheka Windows 10 wethu awazi umsusa loya search button uhleli lapha unomphela, yabo. So ukuze ungamboni fanele uhide yonke i-taskbar ezansi, awukwazi ukuhide yena u-search button kuphela, kanti la une-option yoku-unpina noma uphine noma yini ofuna ukuyenza. Uma uvula ama-apps, the more uvula ama-apps i-app izo-edekala ngayo sekuhle ka-right. So ukusho ukuthi wonke lama-icons azohlaza ese-center. So uma u-edda i-icon i-app ngala so azo-shift u-start menu wakho ushifte uye ngazuthi uyakwesobunxele wenzela ukuthi ama-icons ahlezi ese-center wonke nje bukabuka lapha. Lawa uyabona ukuthi ku-Windows 10 wakho ama-icons ahlezi ehleli ngakwesobunxele. Uma u-edda i-icon alokhu eyangaka-right. In this case ku-edeka ngala ngakwesokudla kodwa mase kuyashifta kuye ngala ngakwesobunxele. Mhlawumbe ukukhombisa nje uzovula enye lama-app uzoyibona mayelana kwenzakalani la
start menu wakho. So kuzongenzeka kuthatha isikhathi ngenxa ukuthi konke lama apps arana into esibiza virtual machine akusiyi computer ngempela kodwa environment esisethile sayinikeza i-RAM sayinikeza i-storage space ukuthi izokwazi ukugana kahle. Okay. Uma uthatha ukubheka amanye ama-apps amathathu lapha ngithi amabili kwamanje avele sa-edeka enye uMicrosoft Word wethu lo. So uma uthatha ukubheka uma u-edeka 1 2 3 4 futhi 1 2 3 4 so ngenkathi u-eda enye yalama apps noma softwares irana uyashifta u-start menu wakho uye ngasekunqe. So enye yezinto abayenzile la ebukeka iyinhle kakhulu abayenzile. So izona izinto abayifakile la lezo ama-apps ethu nje bakade ubona avela as ama-grid like igwelanyana ezinhle kuba kuhle noma ubuka asaveli njengohlo lushona ezansi la yini ngathi list. So enye yezinto abayishintshile leyo esiyibonile sayinothisa ku-Windows 11 wakho. Enye into esibonile ukuthi u-Windows Defender wethu usabuyile namanje usasebenza kahle usazophinda ukuvikela futhi kulo Windows 11 namanje awuyidingi into ekuthiwa i-antivirus ngoba baphinde bawakhela khona ngaphakathi. So njenga Windows 10 usakwazi ukuthola antivirus ekwazi ukuthi kuvikele ngaphandle kokuthi u-install antivirus kwi-operating system yakho. So ngokubuka kwami yebo lona likhona ushintsho kodwa alukho oluningi ngakushintsho. Kodwa ke omunye umuntu mhlawumbe uzokwazi ukuthi yena abone ukuthi ineshintshile mhlawumbe ayithanda into eshintshile akwazi ukuthi athi useready. So usungadlala nawe ungalandela lama video mhlawumbe kwi-laptop yakho setup environment ku-virtual machine ukwazi ukungane operating system Windows 11 uteste ubone ukuthi wena yini ofuna ukuyazi Windows 11 lesingakwazi ukuthi sikhaphe kule video. Kodwa amanye ezinye zama wallpapers akhona la ku-Windows 11 wakho ukwazi ukuthi ushintsha ukwazi ukuwabona so abe mahle. Ungakwazi ukudownload amanye angekho la u-ede ungakwazi ukushintsha itemu kusho ukuthi kuzoshintsha yonke into including i-taskbar, i-color taskbar, i-background yakhona na yonke enye into. Enye into abayenzile ehlukile ukuthi bafake ama-colors kulama icons ajwayelekile desktop, downloads, document, pictures, music and videos just ukunikeza lo into nje ukuthi ukwazi ukuhlukanisa kalula kungabe umbala owodwa nje wonke lama icon ama-folders akuphathele ama-files abalulekile computer yakho. So music wakho unesign music, uvideo unophawu ngathi recording ye-video kanjalo udownload unophawu ukudownload nojwayele ukuvela lapha phezulu ku-Android phone yakho. So yilona ushintsho esibonayo silinotisile la. So ungakwazi ukufaka ama-softwares owathandayo njengoba usukwenza ku-Windows 10 no-Windows 7. So ngokubuka kwami luncane ushintsho olukhona kodwa lukhona ushintsho olukhona. So ungadownloada u-Windows 11 wakho nawe uteste ubone mhlawumbe uzozwana yini noshintsho lenzekile uzolithanda yini ushintsho lenzekile. Sekuyisikhathi ukuthi abantu uma kukhona ushintsho olukhona balilandele ushintsho bangadlali kakhulu entweni endala bengayi entweni ezintsha ngoba ngenkathi ufika ngokushesha entweni ezintsha uzokwazi ukubona amathuba akhona afika ne-technology entsha ukwazi ukusheshe lawo mathuba uwathathe bengakabi baningi abantu abasebenza kulowo mathuba. So uma ufuna uku-install abantu Windows 11 uma ufuna ukudayisela abantu Windows 11
ilona thuba leli, kodwa-ke asisho ukuthi boshwe ngalokho. Thola indlela, khulumisana no-Microsoft ubone ukuthi wenza kanjani ukuthi uba-promote-ele Windows 11 uzenzele imali. Siyayivala manje le video. Sizokudlalela i-ad nje emnandi yaka-Microsoft ezokubonisa ezinye izinto esingabazanga ukubonisa zona kulo Windows 11, ngoba uma uthatha ukuyibheka le operating system ngazi ukuthi yakhelwe umuntu one-touch screen, okusho ukuthi i-laptop yakhe i-touch screen, yena umuntu okwazi ukwenza izinto kalula. U-keyboard usebenzisa just ukutype, but ngazi ukuthi kahle operating system efuna kakhulu umuntu osebenzisa i-touch screen ye-laptop. Kodwa-ke nawe ungadikibali, uma uyifuna ukuyifaka ungayifaka uyisebenzise nge-mouse, iyasebenziseka nje njengale ejwayelekile indala. Siyabonga kakhulu ukubukela le video. Sicela ungakhohlwa ukuthi ulike, subscribe kule video ukuze uma kukhona amanye amavidiyo sifuna ukukhombisa wona usheshe ukwazi ukuthi uwabone. Nazo. Thank you.